Ah, Dalibunga! Or you can say, ah, Nelson Mandela! Ah, Nelson Mandela. Ah, Nelson Mandela! Ah, Nelson Mandela. Dega. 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 Nangu uJessica esimaziyo thina Mbangeni, imbongi edumile ihamba umhlaba wonke yakwaXhosa yesifazane. Uyena-ke mama lo simaziyo thina. Sisazi lona nje okhuluma kanje nesikhule simlalela ohloniphekile nje obuye phela enze into ebheke ecele kodwa nje yabo kodwa nje uthanda i-craft yakhe. Ngiyazi ukuthi siney'nkinga le South Africa kuningi kuyale sonke siyagowisha ulona lona ne-COVID, i-MK ngapha, uZuma, i-ANC, i-IFP, amamaki kuningi. Asimazi lo Jessica lo. Hhayi ke. Kuyaphithizela ku-Twitter manje uvele wavuka nje u-girls wathi nje wathi bhadla ley'thombe futhi akazidelethile intombo nkosi yami shembe zisahleli wazothi bhadla wathi meqeda lapho waqeda wathatha lezi uyadansa wenza yonke into uphakamisa imilenze bathi abantu hhayi Jessica ithini into awumboneke dance ayi mina I don't know how I feel. Anginayo energy yokumjaja nje angazi noma ngi-disappointed noma ngimaswabi noma kuthini kodwa nje ayi angazi angazi eyi angazi. Lord, I appreciate your love. For walking with me through the day. I mean to say, thank you, Lord, for walking right by my side. Every night, I always say, without your help, I wouldn't make it through the day. Lord, I don't thank you enough.